omusha. Ngifisa sibuke kuqali indaba yomlando wakhe noma ibackground kaTimothy. And i-background kaTimothy siyithola lapha ku-Acts chapter 16 from verse 1. La khona uma ungedlula nje mfowethu ngibeka ama-points nje ambalwa ukuthi number 1 uTimothy ubezalwa owesifazane ongumJuda. Sizwana? Number 2 uTimothy ubezalwa umGreek, ubaba wakhe ubengumGreek. Njengoba ewumGreek enjalo amaJews ke ngalesi yasikhathe beyiqikelela indaba ukuthi umuntu owezizwe noma unjani. Kangangokuba uTimothy ube ukhulele endaweni ekubizwa ngeLystra. Ukuthola lokho mawufunda khona lapha ku Acts chapter 16 from verse 1. uPauli uma ezoshumayela eLystra, uma ufunda ku chapter 14 wencwadi yezenzo, uyathola ukuthi ile ndawo le uPauli okwathi khona eshumayela lithi izwi likaNkulunkulu kunendoda eyamgqolozela emehlweni. uPauli wamemeza ngezwi elikhulu wathi sukuma uhambe ngoba wayebona ifaith yayo. Lithi izwi likaNkulunkulu baningi abakholwa eLystra. Ngokubheka ukuthi uTimothy usindiswe nini, kuyabonakala ukuthi usindiswe ngaleso sikhathi uPaula eseLystra ngaso. Uma kufika ku chapter 16 sithola ukuthi uPaul or uTimothy ubaziwa ube umuntu omusha uTimothy. Ubaziwa abazalwane baseLystra nabazalwane base-Iconium. Uma uPaul efika eLystra lithi izwi likaNkulunkulu abazalwane ba-recommenda uTimothy kuPaul. Sizwana bangcwele. Kukhulunywa ngomuntu omusha la, akukhulunywa ngekhehla lasenkonzweni. Ameni. Kukhulunywa ngomuntu omusha okuthiwa abazalwane baseLystra nabazalwane base-Iconium bathi wePaul kunensizwa ekhona. Siyazwana? Ngoba mawumuntu omusha ungakuvumela ukuba umuntu omusha ube umuntu nje ngenamba, ube inamba nje yasenkonzweni ukuthi makubalwa esontweni ukuthi la esontweni sinabantu aba100 and bani nawe ube inamba ebalwayo. Dlula kuleyo level yokuba umzalwane onjalo as a young person, graduate unyukele kuyizinga lokuthi bakwazi abantu ukuthi kule ndawo noma kule local church kunalo mzalwane. Hayi Nkosi yami. Musukuba inamba endlini yenkonzo. Siyezwana? Kodwa Khonza up until kube khona i-recognition ekhona. Hayi ngoba umfundisi, hayi ngoba uyini, urecognizewa ngoba kune area o-operator kuyo. Sinengxaki kulesi sikhathi ngoba nathi singabantu abasha sikhathele, siyabhoreka ngoba vele ayikho into esiyenzayo. Let me tell you, once wakhonza kungekho area o-operator kuyo uzobhoreka. Ake kube umuntu omusha okuzokwaziwa ukuthi la sinosisi usibanibani, la sinobrada usibanibani, hayi ngoba esesikhundleni esithile, hayi ngoba negama elikhulu, but the area you occupy. Once wazi ukuthi u-asayinelweni uzokhonza ngendlela ehlukile. Siyezwana? Once wazi ukuthi u-asayinelweni amazulu, ake ngimtshele lento, uNkulunkulu mayizosebenza akasebenzi ngamakhehla. Siyezwana? Asilungise leyo ndaba. uNkulunkulu mayezosebenza akasebenzi ngamakhehla, usebenza ngabantu abasha. Ngoba noJesu umezofa akalindanga ukuba yikhehla. He died at age 33 years. Akafange seyintothololo ehamba ngodondolo, ufe seyinsizwa
ngoba uNkulunkulu usebenza ngabantu abasha abagcwele amandla. Shout power. Yabona la mina ngibona ama-giants ukuthi angama-giants. Yingakho ngithi noma ngabe sibabili noma ngabe sibathathu, masazi into esinamandla